Ngibingelela abalandeli be-channel lethu esichazekela amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Isibongo Kambotho-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngichaze ukuthi noma kukhona iphupho ngilibonile elimayelana nabagibeli abagibela amatekisi ukuthi bakwethu, noma ngeke ngichaze ukuthi kwenzakaleni konke ephushini, kodwa engizothanda ukukudlulisa ukuthi itekisi ozoligibela fanele wazi ukuthi uyabhekisisa phakathi kumuntu odrayivayo, phakathi bakhona yini abantu abaziyo, ube nesiqinisekiso sokuthi nje imoto egibelayo iyona, ngoba kukhona isimo esithi manje abantu engikubonile-ke mina, noma ngeke ngize ngichaze kakhulu, abantu kungenzeka noma sekunento noma nesimo somoya othi bangase betshontshwe ngawo amatekisi lawo mase bedluliselwa kulaba suke befuna abantu ngaleso sikhathi, ngabe umama, ngabe ubaba, ngabe nje uhlobo luni, kakhulukazi futhi kulabantu abakhulile abanganaki kakhulu. Kunomama abakhulile nje impela bavuka futhi ekuseni beye emsebenzini, sosi nje bahamba nje, mhlawumbe umuntu ugibela ngayedwana, itekisi igcine-ke isimthatha isimisa kwenye indawo, noma ngabe mhlawumbe kuthiwa nigibela ngaleyo ndlela enigibela ngayo. Kodwa-ke okubalulekile ukuthi gadani, ngoba kunohlelo olunjengalelo simo somoya esinjalo sokuthi abantu sebetshontshwa ngamatekisi. Uzitshela ukuthi uya emsebenzini kanti itekisi ayisazohamba ikubeke iyembeke emsebenzini. Bonile-ke abantu bebethathwa beyofakwa endaweni eyindlwanyana ethize engazuthi i-crash, lapho begadwe ngey'bhamu, ngoba phela kuzofika laba abasuke bebadinga bebathathe. Ngiyacela ukuthi uma uthola le video, umgibeli ogibela itekisi ngoba uvuka uye emsebenzini ekuseni, ugade ubhekisise phakathi itekisi ukuthi umuntu uyamazi yini, umuntu ojwayele yini ukudrayivela kuleyo ndawo leyo yangakini, uyabona. Kungabi ukuthi umuntu ongamuqondi-ke, futhi ungasenzi nje futhi into ethenene uzogibela mhlawumbe wena ube wedwa noma nibe babili kuleyo tekisi, ngoba akuzoba ngale ndlela, kunento ethize esinjalo-ke bakwethu-ke. Ngoba ngeke ngize ngiqale phansi ngixoxe iphupho lilonke, kodwa okubalulekile ukuthi ngidlulise lo myalezo engiwushoyo njengamanje-ke. Ngiyabonga-ke, nisaleni kahle.